Fika kimi esigodlweni ungithola nje ngiyigovuzele ngalifakile ngisho nanephenti. Namanje angilifakile. Angilifaki iphenti. Kodwa esigodlweni ungithola ngigovuzile. Ukuthi esebenza amakhambi ami kuwena. Engabe wesilisa, engabe wesifazane. Kuzomela ukuthi sibhebhane uchame nami ngichame iphenti noma ianda usale eminyawo. Manje awukhetha ukuthi usizabani nama Nigeria angena lapho. Sengibhukuda nawo lama dolphin lawa. Angithi kuthiwa ngizothatha amandla. Azizwa ngikhanyelwe ngenye indlela kwajika manje ngaqhanyelwa. Hayibo idolphin umthondo ongakanani ipipi elingakanani. Labe ngilifaka kimi. Waba munandi ngenye indlela. Lachama idolphin ngizwe ukuthi lichama ngaphakathi kimi. Idolphin. Wonke lama dolphin ayangichamela. Ngalesikhathi ngichamela it's like nami ngiyazizwa ukuthi ngiyashintsha. Ngithola amandla. Ya sanibona. Hayi shame. Hayi inkosi impela izinsuku zokugcina. Izinsuku nje zokugcina. Guys, hayibo. Iman vele nje sekumele siziqamba amanga akanje for content. Izinto esizenzayo for content. Seriously? Isidima guys, isidima. Okunye nje futhi kuzokusho ukuthi if kuukuthi uyakholwa ukuthi lento eshiyo lo mama iqiniso. Kwawena angikuthembi. Cause tell me ukuthi lento uyikholwa kanjani ukuthi iqiniso. Ayikaze nje yaba khona into enje. There is no way. Guys, let's be honest. Anyway, let's go through the comments. Yes, sibone ukuthi abantu. Hey, bebethini ngale ndaba. Hey, abanye ke bafuna i-address bathi nje sicela i-location bandla. Hey, abantu besilisa ave bengasile. Bathi nje bafuna i-location. I'm like, hayibo. Hey, I shame. Uthi lona akusili idlozi leli isilwane. She needs serious cleansing from Sosobala himself. Ubani-ke manje uSosobala guys? Hey, mina ngazi lutho ngeinyanga. Cause nje vele nje ayikho nje into engihlanganisa neinyanga. Ayikho into engihlanganisa nezangoma. Yonke nje lezi zinto lezi ngisharp ka vibe. This one said, we are doomed as a nation. She must go back to her original prostitution habits and stop using Obungoma to promote nonsense. This is madness. Yeah, this is madness for real. Guys, idolphin bafethu kahleni bafethu. Ukhona kodwa umuntu ngalala nedolphin nje let's start there. Ngiyakubuza lokho kunye, but idolphin bafethu come on bafethu. She took it all in during her initiation. Iman bafethu manje iman lento le indliya. Ningangitshela ukuthi into ye-dolphin le. Shuthi ngangeyehash. Hayi guys. Lesithombe ngathi si-edithiwe nje futhi. Anyway, uthi lo ugula ngekhanda lo mos and ugula lokwangempela nje ngoba umuntu onormal will never say these things. Never. This is madness. It is madness. Amandla kamoya omubi nje. Hey, akho mandla kamoya omubi la. Unamanga lo. Niyabona la madodeni? Indoda yomuntu njalo lo. Indoda yomuntu njalo le. Yamuza uthini? Uthi ukephi? Ufunani? Ufuna location. Hayi bafethu ngeke. Umsangano lo and umsangano ngempela mfethu umsangano sho. Uthi lo so she sleeps with everyone who comes and consults kuye. Hayi uthwele ngabantu soze. Bafethu asazi ngempela ke. Kanti umuntu othwela kumele abe rich like aren't you supposed to be like wealthy when if ukuthi umuntu othwele? I think that's what I heard, but this woman doesn't look rich, so akho kuthwala la unamanga nje lo. I hate how women sexualize everything nowadays. I can't even go and consult without having to worry about such. I'm gonna need y'all to help me find her location
so I can warn people not to go to that location. It's very disgusting. Boo. You want the location. You want her location. Okusho ukuthi wena ufuna ukuya kuyena. Hey, abafana guys. This is scary. Maybe uthwele. Akazisabi izifo. People are sick out there. Yes, people are sick out there, but this one is worse. Because is she even a sangoma? Like a real sangoma or inyanga? I don't think so. Like inyanga nje or isangoma sangempela will never go with podcast and say such. So I don't think she's like a real sangoma or a real nyanga. She's just a nobody, you know. We'll really live in the last days. Hey bafethu, and kuningi esisazokubona. Yabo nje ever since abantu abaningi be found out ukuthi i-content iyakhokhela. People will do anything for i-content. People will do anything for utrend because they know wenza i-content yakho ya trenda uthola izumbulu zemali. So nje kuningi esizokubona. Kuningi. Where is she? Asking for a friend. Unamanga. Uzibuzela wena sikhohlakala somfana. Hawu, nibolile webantu besilisa nibolile. Okay guys, so when I was scrolling on X, I saw this screenshot. So someone took the screenshots from Facebook. Guys, asazi ke noma lokho kuyiqiniso nkhona noma naye lo muntu lo postela naye wayena ufuna ukuyitrendela, but I believe this. So these two pictures were posted and then the caption ithi kuthiwa usaba nokuphuma ngaphandle usisi okhokhelwe u150 ukuthi azenze umakhosi asho lezinto abezisho. 150 randi. Guys, some people they work so hard to get famous. When njengo 150 usu famous, but ngiyakubona ukuba famous nje like however isidima sakho lo mama nje mhlawumbe unanezingane wenkosi yami kwaze kwabhlungu ukuba ingane yakhe kunzima ke nje nanokuba ihlobo sakhe ke at this point because she is trending right now. However nkosi yami, how usho ukuthi imali usuyidinga ngaleyo ndlela impela ukuthi sengaze ukhethe nje ukuthi nje awunendaba nesidima sakho when uyahamba uya kwi-podcast uyokhuluma amanga. Yes, thina siyazi ukuthi unamanga but isithunzi sakho lezinto kade uzisho abanye abantu bayayikholwa, so bazothi mebekubona behlangana nayo umgaqweni or anyway bazothi nangi lo mama lo ukuthi nokuthi welele nkosi yami. Anyway guys, that's it from me. Thank you so much for watching. Please share your thoughts under the comments guys. Ngizonibona kwi video elandelayo. Wazihlaza umuntu wesifazane. Ngitabukela umyeni wakhe or indoda yakhe or ingane zakhe or ifamily yakhe we ihlaza engaka.